Akukho engingakuzamanga. Ningangimambeli igqubu, dedelana inhliziyo zenu ngiliqale lolu hambo lwami olude. Linokuthula ngiyathemba ngizolihamba ngedwa, sengize ngawujwayela vele nomzwangedwa. Ngibe ngedwa kakhulu nikhona ngale ndlela yokuthi ngigcine sengithokoziswa yikhona ukuba ngedwa kunokuba nabantu. Ngisondezile nangiqhelisa, ngikhulumile nangiqhelisa ngelokuthi akusiwena wedwa emhlabeni onenkinga. Abanye bengibatshela inkinga zami ngiqede baqale zabo ngeleko ukutshengisa ungizwa kanye nokuzwelana nami. Izikhali zami zonke ziphukile namandla okugadla aphelile ngimanxeba vele lempisi ngidlulile. Ngifike kuqala ngakangifiki mina ukufa kule nomphefumulo wami konqoba ngaphambi kokuthi kuzolwa nami. Kungihlebezelile kwathi ngilandele lapha siyakhona kunenjabulo nokuthula. Ngiphoqe konke kwangalunga ngifakazeleni benikhona. Nibonile insuku zonke ngivuka ngimamatheka. Benginibuza kuqala impilo nikhohle ukungibuza mina. Ngisilalelile inkinga zenu nganiphizeluleko kodwa kekho bekhona mina uma ngikhala. Ngizamile ukwenza sengathi angihlukumezekile ungafezeki kwamaphupho wami kodwa iqiniso ukuthi bengifile ngaphakathi. Ngicela nami ningishayeleni izandla ngoba nginqobile izimpi eziningi ngingedwa. Ngike ngaba yiqhawe, nganqoba ukufa ngaphambilini. Kufika kwangihlasela kwangihlebezela. Kulokhu kunyenyeza ngalesi sikhathi ngizizwa engathi akukho lapho engibhile ngakhona. Wonke umuntu enginaye bengathi ngiyaphoqa ubudlelwane naye. Engathi wonke umuntu ukhuluma ngami uma ngidlula bakhombisana ngami kwanyenyeza ukufa endlebeni zami kwathi khona indawo engcono kunalena okuyona. Sibulala uzobona ukuthi ukhona yena ozoba nendaba nokuhamba kwakho. Kanye nje batatazele bakhulume ngegama lakho. Bakhulume kanye njengawe. Ukuzizwe uthandwa nje noma usuku olodwa nawe. Ithathe le ntambo uzikhonge. Angeke uphinde uyizwe ipressure yongasebenzi. Kube nesikhathi lapho ngifuna i-break from everything and everybody. Sengikhathele ukuzenzisa, ngikhathele ukukhala njalo uma ngingedwa, ngikhathele ukufihla ubuthaka bami, ngikhathele ukuphila, ngikhathele ungabi nama-plans everyday. Sengikhathele ikho konke emhlabeni. Uma kwenzeka ngelinye ilanga lemcabango inginqoba kusesengasekho nize nikhumbule ukuthi ngizame kaningi ukuyilwa engekho ngibisayo. Akukho engingakuzamanga. I am Khonzeka Zulu, the unstoppable poet.